eshiwo ubaba umfundisi uMthembu mangingayixoxa kungashona ilanga ukuthi ubaba uMthembu ngiqala ukumbona embonweni sisebenzisana naye efaka isudu emnyama ishethele emhlophe uthaya ubuko ngamangala le ndoda ngayibona kwaze kwaba kathathu empolweni ngingakaze ngiyibone physical haleluya indlela ikaNkulunkulu sithulile connecta nabantu uNkulunkulu akuconnectisa futhi ubo disconnecta kubantu uNkulunkulu akudisconnecta kubo. Yes. Hallelujah. Mawuzo uNkulunkulu ekuconnecta ngiconnecta kubaba mabhen singazana angiconnecte ngoba uyazi uNkulunkulu. Yebo. Hallelujah. Amen. So nje ngaconnecta naye embonweni sathi masibonana nje kwase kukusayina idili owayengasibona siqala ukubonana wayengathi mhlambe sasifunde esikolweni esisodwa. Hallelujah. Amen. So indlela ikaNkulunkulu sijulile. Hallelujah. Right, asiye la kuGalatia chapter 1. Sichazile izo. Manje sizongena ku verse 11. 40 part. I certify you. Paul. Uthi but I certify. Certifier. Uqinisekisa. Hallelujah. Uqinisekisa. Ma uyo certifier. Uyabona ma uya police station yo certifier icopy yepass. Uphatha ipass bese uphatha icopy. Ufike kucertify we icopy. Le copy la evela khona ithi ikhona original. Ngiyezwakala. So uthi uPaul la ngiya certifier. Ithi nenye translation. Oh, phethu babshazi namhlanje uyayifunda benomkakhe phela bayifunda iTPT nemessage. Ungathi yabhalwa yi uthi uPaul ngiyaqinisekisa ngama emazwi uthi uPaul le message engiyilethayo ikhona ioriginal copy yayo ezulwini. Hey, lento engiyikhuluma la ibackup izulu. hallelujah. Kune true origin ezulwini. Ngize ne copy mina. Yes. Ngizonika icopy i-true origin isezulwini. Leli vangeli engilishumayelayo lifakazelwa izulu. Right, lalela ke u11 ngimfunde ngimqede. Ngiyafundisa. Yes. Ni kwi University ka St Patrick. Siyafunda. Yep. Right, lalela ke King James City. Ithi but I certify you brethren that the gospel which was preached of me is not after men. Hey. The gospel which was preached by me is not after me. Uyazi ukusho ukuthi lokho uthi uPaul ivangeli enganishumayeza lona it's a mind blowing gospel. Oh, God. Akusilona ivangeli elikhanda sense engqondweni yomuntu. It is a mind blowing gospel. It is a mind exploding gospel. Likhumisa ingqondo yomuntu. Hallelujah. Right? Ithine. Una wonke ke manje level. I am most emphatic here. This great message I deliver to you is not mere Uthi uPaul alikhandwanga abantu. Yep. Uthi uPaul leli vangeli engaliletha, leli vangeli engililethile alikhandwanga abantu. Kunevangeli elikhandwa abantu. Yes. Ikhandiwe lento.
uthola ukuthi iyafitha eluthela ikhandwe khona mawuthi uya naye esheshi iyashayisa nale khandwe ngapha esheshi mawuthi uya naye emaromeni iyashayisa sefuna uthathele yasemaromeni mawuthi uya nayo ngapha edashi iyashayisa into nje ekhandwa abantu lamabandla esikuwo ngekuzenkosi asithunyiwe yiwo sithunywe kuwo silethe imessage kaNkuluNkulu kuwo asithunyiwe yibo kunengceke ezikhohlwa yileyo nto ukuthi leli bandla engikulo uBishop Mkhize akathunyiwe ileli bandla kodwa uthunywe kulo angazoma niyawuzwa imessage kusho ukuthi umezoshumayela la akaqala consult ileadership imnikeza imessage but uconsult uNkulunkulu ngoba la iHoly Trinity uthunywe khona haleluya manje uthi uPaul leli ivangeli engilishumayelayo alikhandwanga abantu imessage le ithini iTPT given to me by any man. Yes, why? Yes, why no Paul? Uthi uPaul leli ivangeli engilishumayelayo angilinikezwanga abantu. Ngishumayela into engingayinikwanga abantu. Yes, why? Ivangeli lomusa mawushumayela yona ushumayela into ongayinikwanga abantu. Hallelujah. Amen. Right. Asingene ku12. iKing James ithi 4 I neither received it of man. Uthi angilamkeliswanga abantu. Angilamkeliswanga abantu. 12 TPT. No one taught me this revelation. No one taught me this revelation. For it was given to me. uPaul ufunde kuma best private schools angalesa sikhathi. Uthi uPaul kuma private schools engifunde kuwo angifikanga lenhlobo enje yevangeli. uPaul uhlale ku-University kaGamaliel. Kuthiwa ku-University kaGamaliel there were only 40 students. I-University kaGamaliel was the best university yangalesa sikhathi and it was so expensive. There were only 40 families ababekwazi ukufundisa izingane zabo kuyo uGamaliel. Uthi uPaul na kwi-best university kaGamaliel angihlangananga nento enje. uGamaliel une-best university kodwa leli ivangela likho khona. Yezona yiphi le esifundele imessage ake sifunde ngemessage esifunde la imessage lithini ngesizwe la kubuso verse 12 ngokuba nami angilamukeliswanga ngumuntu. awuqale ngethi verse 11 ngokuba ngiyanazisa bazalwane ukuba ivangeli elishumayelwe yimina alisilo elingokwabantu. mayethu uPaul alisilo lokangabantu alikhandwanga ukuthi likhandisense kumuntu alenzwanga kanjalo. Kunevangeli elikhandisense kumuntu ukuthi njengoba uyingane ethumekayo uNkulunkulu uyakuthanda njengoba wena uyingane engathumeki uNkulunkulu lento uyayibona ikhandelwe nje ukuthi ikhandisense kumuntu.
kodwa mawusuthi kubantu uNkulunkulu unithanda nonke ngokufana, that's a mind blowing. Laba bantu abasethaveni right now, nawe nithandwa ngokufana. Number 2, labantu abasethaveni, nawe izono zenu ixolelwe ngokufana. Ingakho lo muntu osethaveni mayisefuna ukwamukela ivangeli akavumi izono, ngoba lezi zona zenzayo zixolelwe already. That is a mind blowing. Izono zabo ixolelwe, nezakho ixolelwe. uNkulunkulu uyabathanda, nawe uyakuthanda. Umehluko phakathi kwakho nabo ukuthi bona abakalwamukela uxolo, wena usulwamukele. Oh yes. Ilo umehluko. Ukuthi bayabhema wena ubhemi, akusi umehluko lo. Umehluko ukuthi wena uxolo ulwamukele. Wena uxolo ulwamukele. That is the only difference ekhona phakathi kwakho nabo. Right? Asiqhubeke. Asimthatha u12. Ke simfunde wonke u12 isizwe. Sasingena ke manje kuyivuthonda. Verse 12. Ngokuba nami angilamukeliswanga ngumuntu, futhi angilifundiswanga, kepha ngilithole ngokwambulelwa nguJesu Kristu. Uthi uPaul ngiyayizwa inkinga yenu. Nami ngikwisame problem. Inkinga yalaba baxakwa ubukhulu bomusa kaNkulunkulu. Uthi uPaul nami ngixakwa yikho ukuthi manje lento inikwe uJesu. Asithathe ngethi nangemessage. Nge-message, I didn't receive it through the traditions, Yes. Uthi angilitholanga ngokwesiko. and I wasn't taught it in some school. Angilifundiswanga. Yeah. I got it straight from God. Banana. Yezwa. Awuphinde. I got it straight from God. Uthi I got it straight from God. Jesus. Uthi uPaul leli vangeli I got it straight from God. Hallelujah. Uyabona lesi sipashi usiphethe. noNkulunkulu wanginika leli vangeli. Lalela ke mayingafika ekhaya athi lesi sipashi usinikwe yimina. Ngeke umama wakhe abuze ukuthi ubonene nobaba Zulu. Leyizwa leyo. Ngeke abuze umama ukuthi nibonene nobaba Zulu. Lesi sipashi sisho ukuthi sibonene. Sibonene. Uthi uPaul leli vangeli engilishumayelayo ngibonane noNkulunkulu wanginika lona. Ngishumayela into engiyinikwe uThixo. I got it straight from God. Received the message directly from Jesus Christ. Ayinyova dem leya. Ayinyova dem leya enzeka la. Lalelani. uPaul kwizenzo 14. He was stoned to death. Wahudulelwa ngaphandle kwesithi, walahlwa lapha ukuthi adliwe ama wild animals. Ngesikhathi ibhodi yakhe ilahliwe, that is where he entered the third heaven. Guess what? He entered the third heaven. Lalela ke. Imaje khona lapho ke. Lapha kwi third heaven
kwi-Hall of Holies uPaul wangena khona. Mhlawumbe masingake silehle kancane, uPaul akasindiswanga kushumayela umuntu. uPaul ushunyayezwe uJesu. uPaul usindiswe kuJesu. uPaul kwadingeka kuphuma uJesu in a broad daylight. uPaul wasindiswa, it was 12 o'clock. uthi uPaul ngabona ukukhanya okungaphezulu kwelanga. uJesu washumayeza uPaul. uPaul wasindiswa. Ngesikhathi uPaul ethi ungibani Nkosi, ungibani Nkosi, wasindiswa. Yingakho uPaul ethi mawubiza uJesu ngenkosi uyasindiswa. ukwazi ngaye, naye wathi ungibani Nkosi, wasindiswa. kusindiswa ngokubiza uJesu ngenkosi. Lalela, maye ngena lapha kwi-Hall of Holies, niyazi ukuthi izulu lingaphezulu komhlaba ngobukhulu. Njengoba la emhlabeni sineyindawo, ama-sections, ama-suburb, nezulu likanjalo. nezulu likanjalo. Kune-section ke ezulwini ebizwa nge-Hall of Holies. Njengamanje kuhlezi uNkulunkulu, on the right hand side kuhlezi uJesu. Ngezwakala? Ilapha esizoshada khona noJesu kwi-Hall of Holies. Lapha kwi-Hall of Holies kune-glory kaNkulunkulu. ayifuni lutho, ayifuni lutho. Ingepeza njengolwandle, wave after wave, ayifuni lutho. Lapha kwi-Hall of Holies umuntu ongena ngokuthanda aphume ngokuthanda uJesu. Ngezwakala? Ingilosi maziyongena, uJesu Duplessis bake bayidlala le video yakhe when he was called to heaven ngo-1980. Kuthiwa kunomuthi ingilosi eyifike ezulu bese ziyangena. Nakhona zingena on a mission, khona ezizokwenza bese ziyaphuma. Kuthiwa mayingena zingawudlanga lo muthi, le glory kaNkulunkulu ikhambela. ayifuni lutho le glory kaNkulunkulu. ivikele nje uNkulunkulu ukuthi indawo kaNkulunkulu, akangena omunye umuntu, indawo kaNkulunkulu. Ingilosi ukuze zingene kunomuthi eziwudlanga, zingene zenze lento eziyenzayo ziphume. Umuntu ongenayo nje uJesu ayiphumele uJesu. Ngezwakala? Sama ngale ingilosi sibona kufika uPaul engene ngawudlanga umuthi, wamangaleka, wahlala kwi-third heaven ekhuluma noNkulunkulu, ekhuluma noJesu. Lalela, ibandla malifika sizongena singawudlanga lo. Haleluya. Thina sidla uJesu owumnikazi wethu. Manje masizongena akudingi sidle lo muthi. Ingilosi azimdlile uJesu. uJesu ngowabantu, uyinzalo yabantu. Haleluya. Right, uPaul umangena lapha kwi-Hall of Holies, there was Jesus. Hallelujah. Yes. Lo wegama akabe uGod, yabo. Akabe uGod. Yeah. uJesu. Ngezwakala? uJesu uyazi ukuthi labazalwana abadlula la emhlabeni baya ezulwini, kodwa abakangeni kwi-Hall of Holies. Balinde ukuthi singene sonke, but uJesu uhlala aphume azobabona ababingelele aphinda abuye. Ingilosi zona mayifuna ukungena ufuna zidle lo muntu bese ziyangena, ngoba le glory kaNkulunkulu ayifuni lutho, ikhafula yonke into ekhangayo, ayifuni lutho. uPaul umangena kwi-Hall of Holies, nangu uNkulunkulu
nangu Jesu nansi holy blood lelo kuthi uJesu wangena negazi lakhe kuthi iDNA yakhe yamesha negazi kuthiwa kwabonakala lapho ukuthi olunye uhlobo likaMpristi lo abapristi bebephatha igazi eliphikisana neDNA yabo kwaba ukoqala ukuthi kufika umpristi ephethe igazi elivumelana neDNA yakhe. Hallelujah. Right. Mayengena we Hall of Holies. There was God. There was Jesus. There was the blood. Hallelujah. Uthi Paul la ngilithole direct from Jesus Christ. Mawusufunda ku Ephesians uyachaza uPaul. Uthi uPaul iplan yensindiso yachazwa uNkulunkulu kuPaul. Wayichaza, wayidweba, wayidisplay. Iplan yensindiso. Amen. Ngezwana. Wayibuka uPaul le plan yensindiso yachaza. Ungakhohlwa uPaul ukuba ukhona uyaphila. He was a professor. Ngabubizwa ngoprofessor. Ngabubizwa ngeadvocate. uPaul he had 9 to 13 degrees. Kuya ngokuthi wagroupa kanjani. Abanye bathi wayina 9 degrees, abanye bathi wayina 13. But ke bakhona bakwazi ukugroupa bakhipha ukuthi uPaul ngesikhathi samanje ngabe unayo imasters. Yezwakala. And uPaul wayikhuluma 5 languages. Is Hebrew wasifunda uPaul. Waqale wasinelebeleni. Wayeseyasifunda. Wagogoda kuso. Wabizwa ngodokotela weHebrew language. Ngezwakala. Wayesefundisa Arabic. Wagogoda kuso. Waba udoctor weArabic language. Ngezwakala. Wayesefundisa Latin. Wagogoda kwisilatin. Wabizwa ngodokotela weLatin language. Wayesefunda isiRoma. IsiRoma wagogoda kuso. Wabizwa ngodokotela weRoman language. Wayesefunda isiGreek. Wagogoda kwisiGreek. Wabizwa ngodoctor weGreek language. Yes, he spoke 5 languages fluent. And kulama language akhona onke emhlabeni, the richest one is the Greek language. Guess what? Ulimi olrich kunazo zonke ngamagama is Greek. Uyezwa ngesizulu noma isingisi ngithi I love Papa Mapeni, I love Bishop Gama, I love Pastor Nkosi, I love my wife. Uyalizwa igama elisebenzayo. Who love go. I love BMW. I love what? But ngesiGreek akushiwo njalo. Mangithanda ubaba Mabhena ngimthanda njengobhuti wami. I-brotherly love, i-filial love, I feel him. Hallelujah. Uma ngithanda ingane yami, i-storge love, ngiyithanda ngoba ngiyizele. Uma ngithanda umkami kunohlobo lothando, i-eros love. I eros my wife. So isiGreek sinamagama amaningi. Ngathi ngithengela inye iBhayibheli leHebrew and Greek eThekwini. Wathi lo baba lapha eKumbuki. Wathi it takes 5 English words ukuchaza igama elilodwa lesiGreek. Just one word. Yingakho uPaul mesebhala incwadi zakhe waprefer isiGreek. Wabhala ngesiGreek. Wathi umefika ku2 Corinthians chapter 9 verse 15 wabeka phansi ipeni uPaul wathi nesiGreek siyehluleka. Lento uNkulunkulu ayenzela abantu ngoJesu nesiGreek siyafeyila. Ayikho ilanguage ekwazi ukuchaza lento. Sisentwana engachazeki, sisentwana engakhulumeki, nesiGreek siyafeyila. Nesingisi siyafeyila. Sihlushwa abantu abafuna insindisi ichazeke. Uzwa bethi wenza njani uma wonile? Nenza njani uma nonile?
fanele lento ichazeke. Mawumbuza yena nenza njani nina? Athi ngithola impepho, ufuna ngithola impepho, ngithole nomlotha. Nebhayi elibomvu ngidlale phansi, ngiguqe kuThixo ngoba fanele lento ikhanda ingqondo. Fanele ikhanda isense. Hey. Yilaba abantu abasihluphayo. Fanele ubatshele mayithi lento yena ayizwakala. Vela ayizwakale. Sishumayela into engezwakali. Yingakho kufanele uyithathe ngokukholwa. Ithathwa ngokukholwa. Hey. Angibuyele uNkulunkulu noJesu engikhohlile. Angibuyele uNkulunkulu noJesu. Right, uNkulunkulu ayichaze iplan ye salvation. Uchazela iadvocate. Uchazela iadvocate. Ngezwakala. Achazela umuntu osazoloke eba nombuzo. Sazoloke eba nombuzo. Manje isono ke ngibona ningasibani. Ngibone ngathi ngikhohlwa isono kulento. Right? Ayibona uPaul. Irevealwa kuye uPaul. Ngezwakala. They said to Paul, why me? Ingan Jesu bakhona abafundi bakho. Uhambe nabo 3.5 years. They should be preaching this. Yini kube yimi? Wayesengena uJesu. Wathi abafundi bami abafundile. Ngifuna umuntu ofundile ozongisusela ilo. Abafundi bami bazothi bayisusile kanti basusa u10 commandments. Wasala u603 wobhala kumaScrolls. Mhlambe bazothi bawususile kanti basuse u603 bawushiya u10 commandments. Lalela tshele na indaba. uMose noPaul babefunde ngokulingana. uPaul naye wafunde eEgypt, naye wafunda wagogoda. Niyakuzwa? Ukuze ushintshe umthetho fanele ufunde ulingane nomuntu oshaya umthetho. Yingakho amajaji ephikisana ngemithetho. Umthetho awukwazi ukushintshwa ihlelo. Fanele ngoba ushaywe yijaji. Ukuze ushintshe fanele ufunde na ulingane nejaji. Manje wathi uJesu sifuna umuntu ofunde walingana nomuntu owashaya umthetho. Ukuze azokwazi ukukhahlela. Phela uPaul umebuye ezulwini uthi lento ilaw of Moses. uPaul wayeyikhahlela ngisho ephusheni. Noma selifine engashumayeli wayeyikhahlela le eyibiza ngelaw of Moses. Uzwa abantu abangena revelation bathi the law of God. The law of God. Ushintsha nethoni uthi uPaul lento ekaMosi ayihambe noMosi. Lalela ke. Libhodwe isikhathi. Ngoba isikhathi anti khona uNkulunkulu la. Uyaphi ngesikhathi? Khona uJesu la. Manje urasha phi? Right? uPaul wayesevuma ukuthi uzothatha le message yomusa ayihambise. Ngoba uNkulunkulu mayiya kubantu uhamba kubo. uNkulunkulu mayiya kumuntu uhamba kubo. Wavuma. Hallelujah. Ingakho imessage umamshaza sifundele la kwi-message ethi I got the message. Awuphinde lapho. I got it straight. I got it straight from God. Paul me. Amen. Sengiyayithatha from God. Amen. I got it straight from God. Jesus. Straight from God. Amen. Ingakho izolo sifundile ethi noma kungafika ingilosi ishumayela elinye ivangeli iqalekiswe. Ingoba ngesikhathi uPaul ethatha leli ivangeli there were no angels.
There was nobody. There was God, Jesus, and Paul. Uthi ngalithola lapho leli vangeli. I got it straight from God. Received the message directly from Jesus Christ. Uthi uPaul ngikhulume noJesu noNkulunkulu face to face. Ngakhuluma noJesu face to face. Yezwa akekho ake waphika lento eGalatia ngoba uPaul was stoned to death. Kwaziwa ukuthi uPaul has been killed. Lithi iBhayibheli wabuye ezulwini wangena kwisidumbu sakhe wavuka wahamba almost 30 kilometers. Hallelujah. Le message esiphethe asikakeze ukufa. Right, lalela. Ngesikhathi sokubhalwa kweBhayibheli idili yayisayinwa ngehandshake kanje. Mangithi ngizodayisela ubaba Mabhena inkomo yami. Sasingena nje kwihandshake. Hey. Manje sekushawa ama signature. Lana abantu abawaphikayo athena kasayini kanje. Ngekhathi sokubhalwa kweBhayibheli it was a simple mangithe the deal is signed. Uyahamba uyolala ukuthomba uthi inkomo le yakaZulu usengidayisele yona. Kusho ukuthi uPaul ngesikhathi amukela leli vangeli wa handshake noNkulunkulu. Usayini wa handshake noNkulunkulu. Wasuka lapho wa handshake noJesu. Wa handshake. Then the deal was signed. Emhlabeni ayiwayikhahleli lo wayikhahlela waze wafa wathi lo ayingene bathi mabethi wena Paul ulwa kakhulu nelo isono siya wathi uPaul amandla esono umthetho mawufuna ukubulala isono susumthetho mawususa umthetho isono siyafa njengoba isono sibona ngathi siyaphila emasontweni ingoba bashumayela umthetho unikeza isono amandla umusa unikeza umzalwane amandla ngokuye kulamasonto ashumayela umthetho mawuhamba la phambili unukugwayi unukinsango unukewonga unukumjolo uhamba nje la udilika la epulpit bane right futhi yokuphakama bathi sijola ngakhona vele nansi inkinga hey hallelujah so uPaul wa handshake noJesu esiyabonga ukuthi uPaul mina ngangeke ngisavuma ukubuya babushazi hayi angeke hayi angisaye ebufa hamba nofuna omunye sengihlezi la kodwa uPaul waphinde walishiza wabuya waze isidunjini sakhe esishayile wangena wavuka wahamba haleluya ngiyabonga kakhulu ngosomsana nami I'm shaking hands with God and I'm shaking hands with Jesus. I'm excited to preach the gospel of grace. So leli vangeli lomusa mawushumayela line handshake kathi i-message ine handshake kathi kusho ukuthi mawushumayela uThixo uyavela ayibekelele izandla kubantu ayibekelele izandla kubantu leli vangeli njengoba silishumayela usazosha ama prostate cancer umuntu ehlezi kushi asthma umuntu ehlezi abantu bazophila kushunyayela ngoba ivangeli esilishumayelayo lihamba nehandshake kaNkulunkulu lihamba nehandshake kaJesu
kuneyinkonzo ezayishelwa uKenneth Hagin kudala. Manje sayibiza winter Bible seminar, summer Bible seminar, kufundiswa izwi. Wayebiza oTL Osborne, Oral Robert, Kenneth Copeland, kufundiswa nje izwi. Bekuba u3 hours shunyaya. Afika ngene uTL Osborne ashumayela ihour. Ma ehla ugibela uOral Robert ashumayela ihour. Ma yehla uOral Robert ugibela uKenneth Copeland ashumayela ihour. Ma eqeda kuphakama uMC athi siya kwi break ka 30 minutes. Baphume kwi break ka 30 minutes babuya. Mabebuya bazohlala u3 hours balalelizwe. uHagin wayiqala lezi inkonzo uthi uNkulunkulu wamangulela ukuthi abazalwane baguliswa ukungabi nesikhathi lezi. Ngiyathola. Ukungabi nesikhathi. Awunasikhathi nento ezela ukuzokusiza. But awunasikhathi sakho. Ingakho ibonakala ngathi ayisizi. Ingoba ifike kumuntu ongenasikhathi sakho. Kuthiwa ke kwathi mayisingenile ngakusasa unobaba wayemkhulu bekade khona ngayizwa besithathu ushinyana uya washinyelwa 3 hours wayesephakama uMC wathi sine break ka 30 minutes nizophuma ni refresh siyabuya emva ka 30 uthiwa lo baba wathi uyasuka wawa ibhluwe neawu waluzi weight engajimanga waluzi weight engekho aware wathi uyisukumela ibhluwe neunderwear njengoba uhlalela izwi lenkosi masilishumayela kanje mase breakwa ungamani usukume obamba la sukunywa kanjalo mawukade uhlalela izwi lomusa mase kuthiwa manje ibreak uqala ubambe la ukuze ungathuthi uyaphakama ukuthi Yeah. kunabantu abahluleka bishop Gama kunabantu abahluleka ukuluza iweight be-exercise. Isikhona isolution ozohlalela izwi nje lomusa. Hey. Abantu emzini yabo banemshini yokujima kodwa abakhulu kodwa banemshini yokujima bafika bagibele kule mshini yabo kube umshini ogijimayo yena ajuluke ajuluke kodwa kungenzeki lutho. Isikhona isolution hangohlala nje ulalela izwi lomusa ngoba lihamba nehandshake kaThixo njengoba uhlezi ulalele uThixo ubeka isandla phezu kwakho makushunyelwa izwi lomusa uNkulunkulu ubeka isandla phezu kwakho izinto zenzeka uhlezi. Haleluya. Izinto zenzeka uhlezi uzothi uhlezi kanje ulalela izwi lomusa kube kungena imessage isuka ebank bathi siyabonga ukukhokha kahle ibond sicela ufike uzolanda ititle ungabe usushiya inkonzo ungabe usushiya inkonzo niyakuthanda nini into zenu mayihamba kahle nishiya inkonzo. Yeah. Hoşu kayıt zakho seyilungile fika uzolanda ititle. Haleluya. Uyahlala nje uyilalela inkonzo yaphela umuntu oqala uyomtshela umfundisi wakho yabona ake miyeke ukuya kubafundisi mhlanje dinga imthanda hey sesikhathela nathi ukuthandaza mayazile zocela ukubona umfundisi umthandaza
uzofika nini envelope ephethe 20,000 rand uthi bengicela ukubona futhi umfundisi uyobona naye phela nathi sineyithunya ukuloya ngathi khona kulethile bambona umfundisi ejike kuhlangabeza. Hallelujah. Amen. Lalelani lo 14 books of Paul uPaul akawushunyayizwa akawufundiswa unikwe uNkulunkulu wawunikwa uJesu uJesu noNkulunkulu bafakazela ukuthi this is the right message. Manje utshela leli bandla laseGalatia uthi nami lento angiyishumayeli ngoba ishumayeleke angiyishumayeli ngoba ikhandisensi abantu nami nginikwe uNkulunkulu ngibonane noNkulunkulu ngenza ihandshake naye ngabonana noJesu ngenza ihandshake naye banginikeza leli ivangeli lomusa. Asifunde lokugcina uverse 15 ngizocela umthatha nje ngeKing James only uthi but when it pleased God who separated me from my mother's womb and called me by his grace. Uyayizwa le lento uthi uNkulunkulu umuntu uqala ukumbiza mayihlala eswini sikamama imanje sabizwa kudala sisuke saresponda late lento kwafuna siyibambe sibangani lento kwafuna siyibambe sibangani ngezwana njengoba usinziwe nje uhlezi la uNkulunkulu wabiza usesiswini sikamama wazi ukuthi uzoba khona iKing Rose Grace Bible Church umama Nkosi uzoba sponsor umama Nkosi engakafiki emhlabeni uyezwa last time kuthiwa and called me by his grace uNkulunkulu wasibiza ngomusa wakhe simangele masifike emabandleni asayithola lento esibizile. Wena ungabona abazalwane bephuma lapha enkonzweni bemixukwana bexoxa kuxoxa ukuthi lento eyasibiza nakho singayithola. Wena ungathi likhulu olukhulunywa amakolo kuxoxa ukuthi lento manje uma mshazi nami yabo nami yabo manje nakho ayikho lapha sokwenza njani athi omunye ayake siphinde sibuye mhlawumbe njengoba ubona bemasontweni nje umhlawumbe mhlawumbe manje ngoba lento yasilandalela kuthi uNkulunkulu umekubiza ukubiza ngomusa. Hey Nkosi yami lalela ingane eno 6 months Hallelujah. iphethe umeza ngezwa Amen. uma uzoyiphuphumeza izoyilimaza. Yazi wenza njani uthatha into emnandi kunomeza uthatha uswidi uthi nanku uswidi uthengelwa lokho ungabanika kakhulu uswidi bazoba nenyongo ukuthi mayiphethe into eyingozi bese uthi uswidi walokho nje uswidi leli bottle elihlala amaswidi ubhala ukuthi Grace bottle sweet ngoba uyekisa ingane umese ukhipha uswidi uthi ithi uthi ozothatha yona ithatha umese ulala. Namhlanje thina sithi abantu abalahlisa uthi phosi bakhombisile okumnandi kunezona ngoba umusa mnandi kunezona masingafike siphakamisa umusa umuntu ozothatha ibhodlela likatshwala lilapha ngoba umusa mnandi kunebhodlela likatshwala umusa mnandi kunehunga. Hallelujah. Uthi uPaul uNkulunkulu wangibiza ngomusa khona umhlabelo lo ucula kudanga nomthembu umhlabeni uyakhumbula nina uthi wangibheka nami ngomusa wangibheka nami ngomusa. Hallelujah. Yes, sonke la ndlela sibiza ngomusa uNkulunkulu wasibiza ngomusa. Hallelujah. And uyazi ukuthi nokusabela ubizwa ngomusa umusa njengoba usabele pure gospel of grace umusa nakulabo kusemnyama kubo ungalwi nabo ngoba nawe kwaba umusa.
Yes. Kwaba umusa. Hallelujah. Kunabantu abazi isiGreek. Kunabefundisi abakhowutha amagama ngesiGreek. Kodwa amaziya kuGrace iqimiba. Lento ayikhanyiswa ukwazi isiGreek. Ikhanyiswa umoya ongcwele. Ufika umoya ongcwele ayikhanyise lento ikhanye. Uthi nayi lento. Hallelujah. So ivangeli lomusa asishumayeli into entsha. Nanti lila. Hallelujah. Amen. Nanti lila. 10 to 12. Kuye kuphuma 12. Selo 10 minutes. Bese singena extra time bese sishama penalty. Then kuba sekuphelile. Buka la kwivangeli lomusa sifunde quick. Awufundela ngesizulu sigijima. Iya ku Ephesians chapter 1. Ephesians chapter 1. Awufundela nje uverse u7 to save time. Verse 7. Esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe. Hey. Ukuthethelelwa kwezono ngokwengcebo yomusa wakhe. We have redemption and we have the forgiveness of sins according to the riches of his grace, not according to the confession of our sins. Kuthiwa izono zethu ixolelwe ngomusa wakhe. Masithi sixolelwe izono asisho ngoba kade siyithandaza, sisho ngoba ixolelwe ngomusa wakhe. Yes. Hallelujah. Iya chapter 4. Khona lapho Ephesians, iya chapter 4. Ufunda uverse 30. Verse 32. Sorry, verse 32. Verse 32. Yes. Maniphathane ngobumnene. Nihawukelane. Nithethelelane. Njengalokho noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Niyayizwa indaba. Lento yokuthethelela. It comes is mawazi ukuthi uthethelela. Yeah. Yes. Lento yokuthi ngifuna eze lapha kimi. Azosivuma lesi sonke. Ingoba nawe utshelwe ukuthi uNkulunkulu ufuna uze kuye uzomisa. Leyo uthi uphola nithethelelane ngoba noNkulunkulu ngoKristu sewanithethelele. Amen. Sewanithethelele. Hallelujah. Iya ku Colossians 3. Colossians 3. Ongifundela uverse 13. Verse 13. Nibekezelelane. Nithethelelane. Uma umuntu enensolo komunye, njengokuba nenkosi yanithethelela, yenzani njalo nani. Hey. Hey. Ugandapha. Instead to be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God through Christ has forgiven you. Hey. Once forgiveness yabantu wayibeka kwi-future, akuselona ivangeli lomusa. Yes. Ungathi abanye befundisi bafuna ukusignela. Kwa uthini lo mzokuthi i-forgiveness i-past. Yeah. Once wayibeka kwi-future, akuselona ivangeli lomusa. Yes. Uzwile ngale suka khona kuthiwa uKristu wanthethelela, la kuthiwa noNkulunkulu naye wanthethelela, sekwaqedwa ngeforgiveness yakho. Ingakho kwi-gospel of grace asithandazi izono, asivumi izono, asenzi izono. Mangabe usenenkinga yesono ushintsha ingqondo, konakele engqondweni. Yeah. Hey, Hosea. Hallelujah. Uyazi lento ifuna ukufakwa njengegama lakho. Mina igama lami ngalifaka umama ukuthi si. Noma ngibhekele ukuthi umuntu wesipha nami kungabizwa mina kubizwa omunye usi. Nami ngiyabheka lento ngayifaka umama. Ake sifakeni kubazalwane ukuthi basimlese. Uyazi ukuthi kunabazalwane athi behamba mangathiwa hey sina uyabheka naye.
Yebo. Bala uyazi mangamemeza ngithi mamkosi ngeke abheke uBishop Kay anti yezwa kuthiwa mamkosi yabona akangeni kulena akangeni nami mangihamba kuqhamuka umuntu ethi we mantombazane angibheki angisiyona intombazane kukhulunywa namantombazane Yebo. kodwa kunabazalwana abathi uma behamba efathile umuntu efaka isiketi sakhe esiblue esisho uJesu uNkulunkulu efaka itop white esho uJesu umuntu engenankulunkulu umuntu engenasono efasa iduku lakhe elibomvu ekhanda elisho uJesu umsindisi bese ngiyavela ngithi hey sina uyabheka ubona ukuthi kulahleke iidentity Yebo. kulahleke iidentity haleluya lento ifuna siyifake kubazalwane bazi ukuthi abanasono siyifake ngalendlela ukuthi bakushunyelwa ngezono bozele balala kwaziwe nje ukuthi hey abazalwane balapha na kuBishop Mkhize asazi wabafunzana mawuthi ushumayela ngezono balala Yes. kodwa amehlo size siwabambe kanje sisazobona hallelujah so your sins are forgiven hallelujah you are sinless lento ingakwenza ubonga uNkulunkulu noma ungasebenzi ubonga uNkulunkulu noma ungenamali ubonga uNkulunkulu noma ungenamuzi because all your sins are forgiven hallelujah so hlabelela kafushane siphakame simbonga uNkulunkulu ngeforgiveness yakhe Hallelujah. Siyabonga Su Jesu ukulondolo zwa kamnandi ukuhlala kuwe yebo kumnandi kunokuphila okuphakade siyabonga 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 Jesu ukulondolozwa ukuhlala kuwe
bazalwana sikhuleke baba siyabonga Siyabonga uNkulunkulu. egameni likaJesu waseNazaretha siyabonga mnini mandla wonke izwi lakho leli liphilile ngamadoda asiqonze endleleni ngaphakathi kwale